Babingelela abangcwele egameni kaKristu Jesu. Haleluya. Ngiyamthanda abangcwele uJesu. Useyisithandwa somphefumulo wami. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngibonga uJesu bazalwane ukuthi nasesigabeni engikuso bazalwane abe umngani wami bangcwele. Ayibonge inkosi. Ngiphethe kahle kuJesu. Mfundisi nale insuku zami ngicela ukuthi bazalwane akangifundise abangcwele ukuhamba. Sengingenile bafowethu esinye isigaba bazalwane esekudinga ukuthi bangcwele ngime ngakuye ngampela bazalwane uJesu. Bengimi ngakuye bangcwele ebusheni kodwa manje bangcwele sengimcela kakhulu bangukuthi akaphinde ukungikhulisa ke bazalwane angenze ngampela bangcwele ngibe indoda. Ayibonge inkosi bazalwane ngoba bangcwele ngimbonile ngiphethe kahle ebusheni nakulolu hambo mfowethu indaba ezitha ngisamcela bangcwele uJesu ukuthi aphinde bangcwele abambe izandla zami. Ayibonge inkosi bazalwane. Kugcwele bangcwele insuku bazalwane ukuthi ngifakaza abangcwele kahle ngiphakathi komndeni wami ngoba ngeke kumnandi ukufakaza impilo abangcwele uphinde uyiphile ngale ngasese. Ngingaba ngcwele ngifike sengiduma nje phakathi kwenu. Kodwa bangcwele ngibonga ukuthi uJesu bazalwane ukuthi selokhu ngayinikela kuye bangcwele ngaze ngimbone engijabhisa. Nakalokhu umfundisi wami ugcwele bangcwele ukuba ngihlale kuye bazalwane. Hene bangcwele ngimethembe ngifune bangcwele ukwazi ukuthi Jesu namhlanje yini ofuna ngiyenze. Ayikho inkosi bazalwane bangcwele kumnandi bangcwele ukuhamba ube yikholo bangcwele elivuliwe namehlo kamoya nodlebe likamoya bazalwane. Ngingathuswa bangcwele yizo zonke bangcwele izinto ezenzakalayo ezweni. Kodwa bangcwele nje kugcwele bazalwane. Izwi kaNkulunkulu bangcwele kwenye indawo bangcwele izintuthwane ziyisizwe esincane. Ngoba nje bangcwele ngeniwe ithadla kofu. Kade gobela bangcwele ukudla kwaze ehlobo. Ngithanda bangcwele uma wehlanga lithi imbila ziyisizwe sibuthakathaka kanti bangcwele ziyabalekela edwaleni. Nami bangcwele ngiluhlobo bakumbonga ngibalekela edwaleni ngoba bangcwele idwala lapha khona isilondeka khona bazalwane. Ngimbonile ke bangcwele uJesu ungithwalile bangcwele. Mayithi bangcwele uhlabela kahle liyabasebenzela kodwa umbonga abalikholwayo. Ngimbonile bangcwele engisebenzela bangcwele. Ngisho bangcwele ehleleni konke bangcwele ngiyongena bangcwele emshadweni. uJesu wami bangcwele wangihlelela bazalwane ngoba liyabasebenzela bazalwane abalikholwayo. Ngilibonile bangcwele futhi ngiyamathemba ngisazohamba bangcwele ngincikile kuye ngikhuthale kuye. Amen. Amen.